Sonke sisakhula ngenkathi sise high school sasazi ukuthi othisha besilisa bathandana nezingane zesikole. And leyo nto ugovernment angikaze ngimbone isukumela efakela amehle ajulile. Namanje saqhubeka leyo nto. Bese becasha ngeexcuse ukuthi hayi lezi ngane zithanda izinto, lezi ngane zigqoka into erivilayo, lezi ngane kwasho kwacima kanjani. Mfowethu ngisho ngathi usanda kubuya evarsity, ugcina unqoba isifo se-unemployment, wathola umsebenzi. Mawusutholile lo msebenzi wena emva kokufunda futhi iminyaka emingaka, udecide ukuthi wena uzolala nalezi ngane oyifundisayo la. Lezi abazali abathi mabeyisusa emakhaya beyiletha kuwena basuke beyiletha kuwe ngenhloso nangenjongo yokuthi bayilethe kumzali ozowenza ikusasa lalezi ngane libe ngcono. Wena ufika ubona intombi lapho. Ibizwani leyo nto? Ibizwani leyo nto ngani zakwethu? Uhulumeni kanye ne-Department of Justice ne-SAPS leyo nto into ekumele bayifakele ibuko, because imiphakathi eminingi imoshwe izinto ezifana nalento le kungakhulunywa ngazo. Kungebona othisha kuphela futhi, yabo, bakhona nobhuti asebekhulile nabo abasebenza eminye imisebenzi ehlukene abathenga lezi ngane ngemali beyilali in the name of love. Badeceive lezi ngane ngemali bayilali, bayithelele ngokugula, bayizalise. Emva kwalapho masebeyizalisile izingane abayithola nalezo izingane abazondli, bayayineglect bese behambele ekudeni beshiya ingane yabantu igula ngapho ishena nomthwalo wengane. And the majority abantu besifazane bayibuyele emakhaya ahluphekayo, thothi mhlambe nabazali bekho kwi-picture, uhlala ko-aunt, komgogo, komalume, what or mhlambe bakhona abazali ndabekho productive kahle. Ya understand abantu abaxakekile empilweni. Wena uzosebenzisa leyo opportunity ukuthi ubona ngoba nayo lengane iphuma ekuhluphekeni and iyakhalisa, uyayilala, uyayizalisa, uyibiza ngesoka. After lapho uhlulwa yena ukushaya isipanini sakho, uhlulwa yena ukushaya kubantu asebesipana nabo njengawe, ukuze mawuthola izingane kuleyo ndawo uthola izingane mhlambe nomama oyoba productive enganeni zakho, ngisho kuthiwa wena usekho emhlabeni, or kuthiwa mhlambe uphelelwa umsebenzi or whatever kuyenzeka. Wa uzotargeta lo ohluphekayo ongakayiboni ne direction yempilo. Ingane no 20 kuya phansi isuke ingakazi nokuthi kwenzakalani empilweni. Ingayitshela yona ukuthi iyazi kodwa isuke ingakaboni nokuthi kwenzakalani empilweni. Wena uzingela lawo ma target lawo, umithisa lawo ma target lawo. Ilo self esteem ivela nedabu majida aphumelele ngokwemali. Awukwazi ukutarget amantombazana ahluphekayo, uzalisa amantombazana ahluphekayo kodwa ubu financially well off, afford i-flat elibizayo, afford i-lifestyle egrand, but ngapha oma bengane zakho amantombazana ahluphekayo. Hayi bafethu, baningi abafethu kumele ngabe siyabagada lapha phakathi kwenu masikhuluma iqiniso. Nimosha impilo zalezi ingane zamantombazana. And kunamajita futhi asebenzayo asekhulile atargeta labafana babuya kumakhaya disadvantaged, ababa introduce kulento yobutabani. Intwana zeve sex nabo in the name of ukuthi zithola imali, zihluphekile. And abekho abantu abama pedophiles nabama opportunists njengaleyo, njengaleyo community yama gays. Abekho abantu abanje and abanayo age limit. Ingawo ngisho ngithi from secondary primary kuyaphezulu abana age limits labantu bamagay. You understand? Kungekudala ngangibona la ku social media omunye umfowethu oyinesi etholakala nabafana abancane ebathatha esikoleni yana behlathini. Siyibizani lento le? Then sizothi masiphumela obala kanje sizondeke masikhuluma. Bafethu, iqiniso lila akekho umuntu ongenalo iphutha, akekho umuntu futhi perfect, and usengakwazi ukushintsha indlela zakho uguquke. Sikhuluma kanje nje nathi azange savele savuka sinje. Nginokusho ukuthi impilo yamanga ngayiphila ngaqeda. Yeke impilo yokuyikhohlisa nempilo yamanga. Guquka kulododo wenzayo. Kungenjalo ngizokugada mina. And yonke lento yenza kulezi ingane ezincane njengoba usebenzisa leyo madlana othi unayo.
hlalwaziwe ukuthi isazowenziwa nakuwena later on. Phela kunenye impi esingayiboni bafethu engenzeki like ngokuthi kuqhuma amabhomu noma kwenzakalani. Kunenye impi eyenzakalayo ye social engineering, yabo. Izinto ezabnormal bafuna ukuzenza zibe normal, izinto ezabnormal kumele vice versa. And it must phumela obala kanje sikhuluma ngalezi zinto siba abantu ababi. Bonke labantu laba fana nabantu abasebenzisa ama position abakuwona ukuthi ba sexualize abantu abama juniors kubona ngenxa yama position abakubona. Labo bantu kumele baboshwe bedatshulelwe nama qualifications abanawo. I understand. Iqiniso ngani zakwethu asiyekene ukuloku esiganga. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Ukomonde ufaka ama videos after videos kesana this time ukhuluma ngema male teachers, saying ukuthi male teachers data abantwana besikolo, and this have been happening for years. Uthi angalesikhathi kufunza ngabona nje bekwadiwe ukuthi vele kunabothishela labatitsholela nebantwana labancane. Uthi bothishela labanjalo labenda lesento leso kufanele baboshwe because umntwana soye esikolweni ngala sojolana thishela kasavisise ekhaya soyadzelela, and abantu abaningi bathe kuye cha ayi uyayibeka indzaba mfoka Nkomonde. So people are saying ukuthi cha wena vele so ufana naNkulunkulu kithi so ugaine inqumbi ama followers lapha na ku TikTok, rather ku TikTok Nkomonde ngemva kwe video yakhe lebeyikhuluma disabantu ngesimo lesendeka lapha ejele. So after that video vele nje waba viral, everyone so yamthanza, people are following him, unenqumbi nje ama followers nyalo lapha ku TikTok. Kanti uyasho ukuthi tisasetiningi yena tinto lasafuna ukuthi khuluma and usatoti khuluma, and uyasho ukuthi usatohambela ama podcast, usatohambela etikolweni atisebantu ngebungoti bokwenda mbugebengu, atisebantu ngetinto futhi aletendakalako lapha nemajele lema ex convicts nebantu laba lapha emajele labangakhulumi ngato ngisho noma bafika lapha na kuma podcast bakhulume ngazuthi lijele into lenhle a 5-star hotel. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.